Okwenzakalayo emhlabeni akukho akukho okwenza. Sanibonani bangani bami. Hayi bo nkosi yami. Yeyi. Akukho akukho okwenzakalayo emhlabeni. Namhlanje angihleli, sanibona, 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 sanibona. Makathando lwethu. Gama lami elisha. Gama lami elisha ngothando lwethu. Onguma ngathando lwethu njalo. Kodwa yakhe mkazi lonke sizamamba. Into engithanda yona, hey, sisana. Sanibonani bo. Ninjani? Out there. Ngizoncoma. Into eniyenza lapha yakubhukheni ibhesi lapha ekhaya lonke. Ngibuzile njalo. Ngibuzile njalo. Yo yo yo, sengihambe la endlini yenu. Ngihambe chomi. Ngifuna unikhulula kahle nisale kahle nenze lento yenda. Hilela kuwe. Yeah. Ngiba sasiphazamisa manje kodwa. Yeah. Sanibona. Sikhona nje. Hey. Uyalunga G. Hey uyalunga. Yazi uyalunga. Soso. Amatshiwelele unjani sisi? Ngiyaphila. But but tshiwelele. Sanibonani bango. Ngizothi lento eniyenza lapha ya ekubhukheni ipesi kwicamp. Ningayiyeki. Hayi ningayiyeki. Kade ngikhonjiswa nje namhlanje ukuthi ama numbers athini ngasi. Mhm mhm. Mhm mhm. Angakabhukhi shame abe nje. And ningangikhaleli nithi sicela abantu uphinde usi-ede akuedekile la khona iseresponse. Ave ngothanda uma yakho awuzitsheli nje oh. Ngabonga mngani wami. Ngizokuvotela mamkhize mbomvu omnyama. Ngokumane bese sicela i-contact yakho ngiyakudinga. Ung-inbox mbali ngizokusendela kwi-DM. Asiphe nawe futhi sicela ungi-DM. Ntombi zimcela ukhisi. Hayi ishu nxa abantwana. Hayi sanibonani bangani bami. Angeke ngihlale kakhulu namhlanje ngoba ngizokwenza ikhanda manje, usizongenza ikhanda uzongenzela endlini. Uzongenzela ikhanda la endlini so ngizokwenza ikhanda and ekuseni nginendlela so kufanele ngisheshe ngilale. Ukhona uNicole. Nicole. Bakubuza omgo usabhizi. Omgo. Ngakubona ushise noSikhanyiso Ndlovu umngane wami. Ubhuti wami uSikhanyiso. Tsororo tsotso. Sawubona Sikhinkili. Qhawe lami. Imini fan enkulu yaSikhinkili kufanele niyazi. Sengingama fans akhe but yokuqala. Kina. Khona competition yemoto engenelile. Imoto yebo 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 yebo. Ngizonibriefa kahle kusasa bangani bami. Ngizonibriefa kusasa. Kodwa ipost eniyibonile yebo iyona. Kodwa ngizobuya kusasa kahle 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 sengile. Senixoxela yebo bomngoku senza njani. Niyamuzwa ke lo Nicole. Ungayeki ucula qhubeka. Khuluma kimi emadlebeni yami. Uzangala my friend. Yeah. Hello. Ungayeki. Ungayeki ngibambe. Ungisondeze eduze. Khuluma kimi emadlebeni yami. Yes. Angisafuni ukuthunga duma. Ngitshela Ngitshela ukuthi uyangithanda. Ngicela ukuzwa ngawe. Angisafuni ukuzwa omunye umuntu. Yes. Senza amadleba ahlale kuwe. Kamkhize emathalenteni. Udla amaphaza ami bukhoma mbhemu, udla amandla ami. Eh. Ngiyabonga. Nangu uNicolweni. Kuthiwa khipha qhawuka sokweseka. Ngizokhipha guys soon. Ngizobe ngikhona nalapha kwi-camp kazwelonke. Uzoperforma futhi umngani Performing wami. artist upcoming. Yes. Yeah, surprise guest. Seniyazi phela nina kodwa ngizobukisa. I surprise guest ke nina nikhona la nansi ngingabatshela abanye. Yeah, ninga shh, it's all a little secret. Nalabo nibathengela amathikithi nibatsho hambani. Khona into enizofike niyibone lapha. Team Nicole. Phambili. Phambili Amandala. Phezulu. Uphendule lo. Uthini kanti luphuma nini udwedwe wenza njani uMvelase? Dwendwe. Udwendwe. Traditional wenza njani? wedding. Awukhohlwa Chomi, lalela sisazopaka because akahamba usisuthu. Uthi uzohamba mhla kwashada thina sonke. So nje khululeka and nathi sisakude ukushada so nje yeah. Yeah Chomi. Bomngona. Ngiyathemba right. Fresh strong. Fresh rock sponge. Ngicela ukunitshela ukuthi lento lapha inibhukhe lapha ya iyona. Qhubekani ngale number ngalo. Uma niqhubeka kanje ngolesibili sobe sesiqedile ukulonto njani ukubhukha sekuvaliwe sekugcwele. Mina namba ngayo ngale phese namba ngayo. Iwusharp. Iwusharp bangani bami. Ningayeki. Ningayeki. Sithenge. Isikhathi sakusasa se-live ngo kusasa. Bangani bami ngathi ngize nginibone manje nje indaba ngicabanga kanjalo. Yeah. Kodwa kusasa ungaze manje basibiza in. Mhlawumbe Saturday uzokukhathini khona. Ngeke, I don't think so. Ngizozama. Mangisheshe ngabuya kusasa ngizongena kancane nakhona ngisheshe ngiphume ngoba usuku lo Saturday. Langikhalisa shame. Namanje nje ngizoyenza ikhanda manje ekseni nginendlela so bekuzoba nje hi bye. Bese ngiqhubeka nento zami. Ngenza into zami nawe yenza into zakho. Ngathi sengithanda uNicole kakhulu, ngazi ngayixoki. Nami ngithanda yena kakhulu, cabanga mina nawe siyafana. Izinto eyodwa ke khululeka. What's happening Saturday? Saturday ngiya Newcastle. eNewcastle. KwiNewcastle Maskandi Festival. Emajuba section webabo section 2. Mase ngiya eGreytown kubhuti encane. Good night Mangwane. Mangwane. Yes. And uzobe ngikhatheleke ngesonto ke bese ngiyalala. Ngivuke ngiyosebenza kawodwa ngiphinde ngilale. Ingakho ngisihlambazeni bona Monday. Sizahamba Nkosi yami ngoba ngiphezulu ngizozama ukuthi ungicela uze sithando sami, please, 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 lento nje oyinqenayo ngicela ungayinqeni. Please do, ngicela uze sithando sami. Ngicela uze uze uze, khululeka, uzoba right, uzo enjoy, uzoba happy, ngiyakuthembisa. Ngicela uze bandla, my darling. Nazi nabahle sifuze baba. Siyabonga. Abo mngoma lomlomethi uzobe khona ngempela mhla 7 ngizokushaya wena manje uthi ngizokhipha ama poster hey hey wena ngayi hey hey hey. Uzobe khona but limits Buti Kupela Sisi Snow no oh ngayikhipha poster cishe ngaphahlule engasifuba nami. Yini wena bafo iy'ngane zasiphahlukisa. Mina sengikhiphe 1000 ngibhadele nami next ngizohamba imoto yethu bangani bamasemhla. Ngisho ngabe noba kusala yamatshitshi yethu yobe ipakwe lapha kweyethu sonke engizoshutha nayo sonke bese ngifika lapha. Sizahamba njani, siwathola kanjani ama-directions for even mhla 7 noma siwacela ku-Andiswa? Ngizoni-update-a ngolwesine lwe-camp, ngizonenzela ama-video. Kodwa uma uthe nje Mlazi Cinema, iyodwa Mlazi Cinema. Sanele doyisa nje bandla. Gcina nje ngangonela umoya wami. Sayiphika kunomngo. Gcina nje ngangonela umoya wami. Sacela ukubuza ntoni, awuzwani yini nogandaganda or anijwayelene? Siyazana, sijwayelene. Yindaba ubuza lo mbuzo? Cela ingoma yakho noNatasha nogandaganda noCweshe. You guys can make a hit. Nam phakathi. Oh no Nicole, cela ungamshishi. Oh, navalela uNicole ngaphandle manje. Mina ukuphelezela kusasa umusiwe stadium Madadeni. Ngizongena ebhuthini. Emadadeni ngiya ngoSaturday. Uma alikho elibi. Oh, Sunday angikho ngempela bangani bami. Mangibuya la ngithe ngiyosebenza khona ngiya lapha yakho umngani wami omkhulu, best friend yami alikho elibi. Nimfollowile nizolo. Ninjalo phela nini? Cela mina ofollow lapha alikho elibi. Shutha wami la ungishutha iy'thombe ezisinqasi. Tsena sisi. Tsena. Ukhile. Hayibo ngiya. Shuthi bese ngijabulisa abantu. Cela ube khona ungishuthe mhla ka-7. Uzoshutha mina ngedwa umngani wami. Yadla ngicela ngicela alikho elibi uthezi lapha mhla 7. Ngizoshutha. Ukhile wena? I didn't. Phoke? I didn't. It's not locked. Yes. So igama lakho azamuhle my darling. Azamuhle mlungu. Ah hayi zama, cela ucele ngoma ethi wena ngayikhethela. Angikwazi ngicula namhlanje bangani bami ngoba bengishilo vele ukuthi nginabo mngona ngizojika la namhlanje. Angihleli. Usuzolala ke wena ngiyakwazi. Ay, lentombazana. This is Mashasha. Ovala i-dryer kancane. Vala. Vala. Awuyizwa kahle i-dryer yami. Nangumashasha bangolo ngifaka ama-lashes ongi-installayo. Kade enza umngo installation veza chom. Usebenzele town ku Russell. Ngizonenza lace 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 lace. Khohlwa, khohlwa lokhuza, khohlwa. So ngizoma sengenzile nami ngizonikhombisa. Mase nifuna nginiplug ningitshele. Ningitshele ngiplug mina. Ngizoniplug ngento eyi-right. Yini manje wenza indaba manje wenza necall ubuthi akuze mina. Phela ngithe mina until uqede ngizosayinela kuyena. Oh, sho sengingaqhubeka nomgo? Ah. Kuthiwa she 8 mntanami kuthiwa 4 + 4. Nami ngiya 8 lapho kweni ngiyangizwani Mashasha. Thank you so much. Mnganami. Ozasodla. UNicole usenza lapha ikhanda. Usuku lokwenza ikhanda namhlanje la ekhaya. Nangu seqedile ibona mhlanjani. Yeso manje. Umlungu wendo. Ayizona. Bese kuba khona mina-ke. Ngisaba ngisho ukuveza la bangani bami sikhona. Waha. Uthi uMambushe Nkosi yami ave nethaphi yami lapho. Ingane yasekhaya kwazi uba ithaphi yakho-ke wena. Mphuphi. Amazinyo akho mabhebeza. Yeyi yeyi yeyi. Ngiyabonga. Ukephi? So ngisendlini. Njani kade ngivuma ingoma yakho esengiyikhipha. Esicofale lapho. Hello sister, mama ngiyakuthanda kakhulu. Awuthandwa yimina mngani wami. Ngiyanisa. Nicela ukubona ubhifo. Ey, anikho ready for ubhifo. Yo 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 yo. Hayi ngeke. Akuliwanga ngisho isinophu kule nwele ngeke. Ngeke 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 ngeke. Angikwazi. Ukephi usisi wakho lo mncane usekhaya. Hi love, hi Mgo. Please post ngizonipostela abangani bami. We are ready please. Okay. Cela ukuba security lakho. Ngeke ulunge ke ke. Gadeni mina. Ngeke ulunge. Cherry please, cela ungazongenza insini la. Ufuna ungenza insini. Abe mala bafethu. Anikho ready bontela. Anikho ready. Angicabangi. Ubhifo, na ubhifo wona lo obonayo. Ngizobe sengibuya no after. Cha ngaze ngayijaha icamp ngifuna ukubona limits. Lalela. Uzobe lapha, uzolenda limits ecampini. Uzolenda intasi lapha ecampini. Uthi uyangithanda. Uqamba amanga. Angazi. Oh, amayinga inga ewe mama. Sifuna ukubona ubefore sisa angivumi ngo before wami. Njengoba sibacela ngibavezele ikhanda lami. Awuvumi umkhize. Ayi bakhize ngathi umkhize uyanqaba la. Unjani? Ngajabula yes if ungasho kanye nje uthi amashiwele. Yeah. Are you sure? It's working perfectly. Yes. Kuyimanje ngiconnecte khona. Yazi ngikaze ngizame kuyona. Kufanele ngizame kodwa because ngiyahamba ne. Okay. Ngizokwazi ukuhamba nespeaker. Yeah, ngiyahleka ke mina manje. Ngingazosijwayela kabi ayibo thengise. Ngangijwayeli kabi mina. Mase ngifundele i-UGC la ngizwenza njani? Ubuzobuya nini? Ngizobuya kusasa ntambama. Ngizohamba kusasa phela ngomgqibelo. Mina ngibuye. Ngingajwayeli ke, ngasijwayeli kabi. Ibadla livumi lonto. Nangumngani wami. This is my friend Samke. Ungibona ngiveza. Ingabe ngenze njani? Kufanele bakubone abangani bami. U-Eli lo live sis. U-Eli ngoba ngifuna uzobika ukuthi ngizothuba lesinyana namhlanje bangani bami ngoba ngizamela nina khona into lapha phansi kwale bonnet. Yo. Other siblings or close friends. Umngani wami uyedwa bonke abasekhaya. Ekhaya siba 16. Amatshitshi ekhaya awu 16. So mangithi abasekhaya ngempela khululekani nje abakhizi nje abasekhaya endlini. Naye simbiza ngomkhize ke usazwa bomkhize futhi ungaphela la kamkhize. Once wangena la endlini umkhize. Hayi mngani wami. Hey. Ngiyakuhlonipha sisi. Siba 16. Siba 16. Umkhize nje ushaya ngamatshaka u16 thule kuthenya. Mina omdala, cabanga nje akuyimina omdala, lesipane esilemva ngami silamana kanjani, sipatolo. Uthenge i-pouch enda phela kwangangithengela mina, bukani. Sisi. Ba 16 abakhizi. 17 ke ngomngani wami nawo sewumkhize siyam-adopt. How old are you kulo 16? Hayi, I'm old enough for ukuba yi-firstborn. Uzongithusa lo layini ngithi we Uthi crackile? Ubuzoyithenga phela enye khona nje wena khona la lo. Uthenge ne-screen protector. Sisi. Njengoba engenaso. Impumelelo yakho mngani wami. How many wives does your father have? Bakhona bona. Kade fonile. Why? Wathi uyakufonela akakuthola efonini. Ngathi mina I was busy. Ngisanda nto simagele ngamatshitshi. Imfisiwe ubaba mfethu asanganelwa. Amamkhize chicken. Ngibonile ipost yakhe ngaphendula. Ukhona naye la kulo live. Useyeza futhi sesikhulumile sinomngani wami. Ngathi asicele egoli. Ngiyeza lapho. Lapho ngiyeza. Uthanda nginala ngawe sizama nami ngiyanithanda bangani bami. No but limit so No but limit uzohlola naye kwi-camp. How guys? Njani manje? Amntasa kalona ngitshitshi hayi ngeke. Ngalona nje itshitshi. Uzofika azonibingelela bese yahamba. Ikhemp yakubo man. Kufanele afike nje ngobhuti wami azothi hawu siyabonga ukuthi nifike ekhempini yadadewethu bese ishona phansi. Where is Gubhela? uGubhela akekho. Usekhaya eliseMaritzburg. Thina sisekhaya eliseThekwini. Kodwa uzobe khona lapha ekhempini kazwelonke. Love from Los Angeles. Mungo wami. Awutshela uKhanyo Majola. Awutshela uKhanyo Majola emkhambethini ayeka amanga. Amangani. Amnandi kakhulu lami ngeke. Amangani mgo, talk to me. Khuluma khululeka live wami lo, ngiyaba wenze lutho. Sicela nomzukulu kwi-camp. Hayi ngiyezwa. Love you dear. Good night. Good night mgo. Vezi Nicholas kancane siyamkhumbula. Ungalo uNicholas wenza ikhanda sawubona zamambo njani umama ngiyaphila mgo. Bangaki omama kulo 16 amatshitshi. Bawungaki wema. Yo. Ngisazonibalela bango kodwa mina ngingedwa kowami nongilama uyedwa. Le 3 elandelana nje from mina ngiyaphansi singa 1 1 koma. Abalandela thina bawu 4 mabo. Bawu 3 cause less 4 mfana. Yo, angazi guys. Kodwa kona mase siphelele si quantum overload umuntu oyedwa. Mhlawumbe sengiphendulile waya. Lol, asivele sixoxe ku inbox. Ayi ngiyeza kulo inbox lo. Uthi ngikufollowe manje, ngiyafuna uyazi indaba. Khona uthi ucela imali, ucela imali yakho ukwenzani la? Money, what money? Futhi wesisi imali yakho. Imali yakho yani? Kodwa nginganemali yomuntu ngingenayo ngisho yami. Lapho usebhale kawungaki. Who are you? Mali yani? Mali yani? Awehlisa umoya wena. Avumpi yakhe phela wena. Imali yani lokhuluma ngayo? Ngiyakuthanda sizamambo, ngicela ube khona ngana ngelanga la sisi wami ngajabula lapha. Umeme. Hello, hello, sanibonana abangenayo. Backup yomngani. Ayike lana ke ukhohlwa. Do not leave me. Ngiyabonga, siyabonga ngegift. Ngiyabonga, siyabonga. You owe me 5000. Uyahlanya. Boring. Ayibo. Nibahlubozile shame guys, ngicela samnazi. Ubhorekile ke lo. Wema wakwaba nawo kodwa 5000. Bathi udakiwe. Akungidakelwa ngempela. Okabi wena yamgwaqeni angiphapheli. Joyela kabi. Semazana zami kodwa uNicole. uNicole ungalena wenza ikhanda. Nicole ngizawuyeka life kubo wakho kutshele mina. Engathi angafika azonivimbela la futhi njengayizona. Bebasilela phela ngoNicole izona. Qala wacula wacula sesuka lapho sukuma thatha ispray wasenza imic. Abashayela itepu ngabavezela emile lapha ngasesicabheni bangasahlekwe ma. Ulive. Awe ma bangasamhleki. Babaqala bacela ngicela sika record. Cela sika record. Wasebenzela ke. Cela Ishamba le comment ecelayo. Macaba uyaphila. Sisi nomngane wakho siyaphila. Ntofo. Ntofo le ngimcabangayo yini lo? Uthi wa? Oh eh. Bengithi lo akakhuzwayo umngane wami. Awuthi issues somdala kuthanda udu. Thandwa ndimkesana. Ndikuthanda nyanyana. Musa ukumhleba sokuceba. Ey bengeve ecula kahle shame uNicole nabe sebazongiceba abangani bakhe. Becula kahle mngani wami uNicole izolo ubungamboni. Yeah, uthi uzocacakala. Sengithanda uNicole okudlula mina nina amaxoki. Kanti Uthini? Uthini lona uzobona? Hey wena musulokhu ucasha nge-fake account la ziveze. Asijwayeli kabi. Hayibo. Uthi uzobona ukuthini? hlangana phi? Uthi uzobona ubona ukuthini? Hayibo. Manje unyanyile? Tshela mngani wami. Asijwayeli kabi. Uthi ubukele. Ayi usekwena. Into engachazi ngunezi ngiyabonga khabazela. Wena lesi silima. Show your tits, I'll give you 1 million. Silima. Simblock mngani wami Block it, Jom. ngoba uyisilima. Kephi la? Konke nje futhi. Eh. Yeah. Okay. Block. Nakho ke. Yeah. Ngathi uyashubisa ke lwana namhlanje. Lwana namhlanje akadlali ingane. Ingakho ngingazi ngingakaze ngimlethe lalo. Lethe i-account yakhe ngikhokhele. Noma i-account awunayo. Sindisa mgo. Akanayo Jomi ngeke akanayo. Ayikho. Akanayo account lo. Silime silime lengqondo. Ay. Phe wakhe bangaba. Shini ngasibayezwe mgo. Hey hey. Yabona makukhona umuntu okhuluma into engingayizwa kahle ama-comment. Thothi uzo ngizo post ngifike i-comment isinama replies amaningi. Ngithi ngifike oh udelelile khehla. Ngithi abayizwe mgo. Shini ngasibayezwe mgo. Phuma uthini lona phuma ngaphandle. Ah. Hayi, usulokhu usisabisa wena silima. Eish wena. Borekile wena. Simuncu. Ngifollow ayeyodwa. Sengiblockile mngani wami. Hlisa umoya yezwa. Afana classmate wami engangifunda naye. At Fen Primary. Nope. Bengithi phela wena ngingawazini wena. Sawubona, sanibona. Chephisi kazwelonke. Cela uze lapha ekhempu kazwelonke kweshinga ngazwelonke. Kuthiwa ngenzeni kutheni? Kutheni kani kulona ngathi Oh, basho lo hayi sasidume sisiblockile. Oh, ngisibasho kweni. Uyahlupha lo wayana ayi. Ukushaya abantu yini enzima? Yini enzima? Yini enzima? Sizama usacela uthi iqanda. Khona ngifuna ukubona. Okay, wena usuhlekani? Ithi iqanda mngani wami. Ubalo ngimthanda kakhulu. Noma ngiyakuthanda noma. Hey, ngispeaker sami. Hey, ni. Mngani. Eh, eh. Aw noma. Eh eh. Noma. Eh eh. Ngithi uyahleka kumnandi nasinenge. Ngithi kumnandi nasinenge. Engakusevela yona engasahleki ngizokusetela mngani wami. Ngithanda umoya wakho mamkhize ungashintshi mfethu ngiyabonga. Babhem uzwe bodyguard. Khuleka sigadwe kakhulu thina. Kwayila nje umzila ugadwe kabi. Sanibona la ekhaya. Shatini. Hey Shatini. Uphi ushadini nje? Nangu. Shatini asambeni phela kusasa mngani wami ngifuna ukuyohleka ngize ngibuye la ngiyakhona ngizihlekela wena nje my friend. And ngimbona ngelistini Shatini. Indaba ungabhalisanga ngelistini wena? Jola kabi. Hamba ubhalisa igama lakho lapha egroupini. Sambeni. Ngizihlela uShatini nje ngize ngibuye ngibe happy nje usuku lonke ngizihlekele nje. Hey. Ngibuze mama mina ubama wakho kumama kuphi nakamalida ekhaya. Ekhaya kusemhlangambula. Sawubona. Kamkhizo bomvu. Amathikithi ekhemp athengwaphi? Hayi ungamazi umkhizo bomvu ukhuluma ngomalida ukuthi idlala kancane. Ungena kwi-post evo izani phela. Kwi-post le ngiyipostile eCamp kaZwelonke le ngile ngaposta enama artist ezansi khona number ya Andiswa Mkhize. WhatsApp leyo number usho usicela ukubhuka ispace sakho secamp uzokusiza. Mongabhukhanga lala ekhaya girl ulindele ulive sobe si live. Ifomo eyobe ikubulala lapho buku live. Thanda ukufa Mamkhize. So wishing to be on your own team. Oze teamini yami yaqala ngoJanuary futhi siyathatha ama member amasha. Kanti you're not from Mbombela, iseMbombela la ngisho khona. Kodwa ekujuleni kwayo hayi le Mbombela layithela iseduze ke. Hayi kujuleni kwayo gcina. Inkinga ngiyabhala ekuseni otherwise bengifisa ukuhamba shame yazi. Bawuchephisi. Uthi igoli ngilishiye phansi. Sengithini? Awushatini. Ngizohlusha uba mina. Ish yabona nje. It's fine boza. Uyabhala. Ngizokubona uyabhala iviyo icela ukubuza ukuthi abano cash bakhokha kanjani khipha zonke. Bayodeposita sithandwa sami. Ucash asiwusebenzisi siyawusaba. Sanibonani hello Mamkhize. Sibahle kodwa kaMkhize noma ningathini. Khabazela. Nalo nje ngoba sehlala nabakhize kakhulu la endlini ingakho nje. Ngizokuculela ungena kanjani kwi-team kaSize mama. Ngizonitshela ngoJanuary. Ifoni izongishaya kusasa nangomhla ka-7. Shade nomhla 7 awukho. Wemama, wemama, wemama. We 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 shadeni. Ah. Angiyibona nekusasa bomhla 7. For sure manje uyagowa. Hello Mamkhize abengikuthanda ngiyabonga mkhulu. Wethu wethu pona. Sibuko sami mazi kodwa hello. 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 Yabona nami ingoma zesingisi umngane wami ngiyazazi ukuthi angifuni ungijahe. Usuhlekani manje? Uyicabangisa nje lento. Nzima lezi ngoma zesingisi ungigade mina Mkhize. Shaka komunye ulayini mina. Ngiyaqeda ukubhala mhla 7. Ukuthi nje ngiyanqena ukuyi. Waha uzoncenga ngoba ushada intombi. Uthi uyaqeda ukubhala mhla ka-7 ukuthi nje uyanqena ukuyi. We! Ngize ekhempini yaselonke. Ngeke ngize ngikuncenge. Ngize ngokuthula phakathi kwekhaya. Million. Yo. Ha, ngabele ingane enkulunkulu wami. Nkulunkulu mina ngiyabona ngizondani ngale ngane. Yo. Sawubona Miliyoni, ngicela uthule ngize ngikuvale lapho ungaphawuli lutho uthi du. Sizama umuntu engajabula uma ngingahlangana nawe. Singajabulelana gcwabe. Nami nje ngiyazijabulela uma nginibona. Ukube ngabukela kuwena ngabe anginangane ngimncane. Ngiyakuthanda Mkhize, ngiyakuthanda nami Mgo. Abendlela engikuthanda yona. Sengizosuka le goli ngize ekuqaleni ngeza zangibonana. Naw Chephisi woza mngani wami. Inkinga yenza le camp phakathi bese khuleka next year. Noxolo Thobeka Mabizo. Ngiyabonga mngani wami. Nami ngiyafisa ukuhlangana nawe ngelinye ilanga. Ngiyambona kuMillion. Ngiyambona kuMillion. Ngitheni kwena ngoMillion? Simblock mngani wami. Hello sizamami, ngabe ngasheshe nga TikToker. Ngakubona ngabe ngiyitshitsha. Awu mngani wami ncese Mgo. Sisicela ungilande eNewcastle la wangishiya khona. Yabona lapha eNewcastle. Mhla ngafika ngazolanda izingane zami ngoba kuncane indawo shem miningi imizosala ikhala ifuna izingane zayo. Kufanele ngifike nebhasi futhi. Ngithanda uthando luka Love Boss sibami. Siyabonga Bubbles. Mina ngicela ukubuza, hey. Ukubuza ukuthi amehlo akho anjena yini noma ifilter. Ifilter mngani wami. Nawe nazi izinto zawo ezinye. Kodwa namhlanje ifilter. Ninjani? Siyaphila Mageba. Yebo ndaba. Yebo ndaba. Ndaba ezitha. Sawubona Mgo, hi Nokuthola. Sisi wami. Ngimthanda kakhulu. Shame. More blessings la. Awukhulumele language yakho ngane yami ngale ku-inbox. Ngiyithanda kakhulu lento oyibhala. I'm broken kitchen ngingasuki ke. Sho uzosishaya ke Miliyoni. Basi incane kodwa. Ngiqinisela lakho mina ngiyalazi wafika emshadweni wami empendle namhlanje ngisachoma ngawe. Ngabali ngasemshadweni wakhe. Ngiyabonga Mgo. Sengishade ngo-400. Ngizale kafoni naye usho ukuthi 400 mngani wami. Njani bese badala siyaphila siyaphila Mgo njani? Sacane ngiculela. Ngiyabheka sengisho kuqala. Ngikuvela kuzovela mina. Yeah. Ola ngizobheka mina. Yiphi ingoma mngani wami? Nifuna yiphi ingoma bangani bami? Phathela ushuna ba right lethu. Ucula le team. Okay. Ngomuzwa wami lona. Yini manje? Ibo. Oh, uthi ushadini ngicela uphuma nendlini uzokwenza step yena. Leyo ngoma enomnikazi. Ayikho ingoma enomnikazi, ingoma eyintombi. Cula. Be baba ngashiya la ngizocula. Nabo Phuma nendlini. Phuma nendlini. Bayisholo bona Mgo. Mave ngabuza ma. Ngizwe. Uphuma. Ngikubhekela mina. Siyanicela. Yeah, qala lapha. Yes, yes, come, come. Siyanicela. Mngani cula. Hawu yini? Cha, cula. Cula chomi ngizobheka sengiserious ngisahleki. Come. Woza. Abahleki wena bahleka nami. Bob go focus. Yes. Siyanicela. Phumani endlini. Uphumani endlini. Kodwa nikhuluma kuzo bangani bami. Unamba. Cula sami. Oh, sicela sami. Babe sishaya. Uphumani endlini. Awunampa. Siyanincenga phumani endlini. Uphumani endlini. Oh, nampa besishaya. Nampa besishaya. Uphumane. Uphumane. Oh, nampa be. Oh, nampa ishiya ishiya. Abe. Uphuma. Ishiya. Wenzani lo? Oh. Thu muhle nekholo wethu. Ngiyabonga Chomi. We. Sihlange. Hlehlela Chomi. Sihlangene. Sihlangene kushiyana kwethu. Sihlangene. Hey. Bangopapa yini sengenza ikhanda ngiyangithanda nezwani. Lento yokubhukha enenze lapha ningayeyi ngicani book, cani book, cani book. WhatsApp inamba le kwi-post yakhe nikwazi lokhu bhukha isikhala sakho ngoba iy'khala ziyaphela. Ngiyanicela, ngiyanicela bhukhani, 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 bhukhani. Mangiqeda ukwenza ikhanda ngizobuya ngizobona umngwabo azobe besakhona ngizomkhombisa ukuthi ingane zobe sinjani. Kodwa kwamanje wow. Cha sucela. Ngiyiveze lonke. Ngiyazi ngenzani mina la. Okwamanje wow. Papa yini? Ubhifo lo, ubhifo lo lezi, ubhifo. After. Ngiyabuya no after. Oh niyahleka. Okumnandi. Bye.